zami zingakanani yobegezela. Sanibonani uGomsele kulo okhulumayo. Okhuluma futhi ezinye indaba ezithe ukuhluka kodwa sihlukile ngoba indaba zonke eziqondene nekhaya. Ngoba ayikho into ebalekile njengokuthi uzazi indaba eziqondana nekhaya. Ngoba ekhaya kube nenkinga nje ezithize ongazazi ukuthi zenziwa yini noma imbangela yazo intoni. Udidiseke nje uzathe uyana seyinyangeni uthola ukuthi ngoba zizofuna ukuthi zikuhlolele ngemali noma zikusebenze ngemali. Ayikho into ebaluleke njengokuthi noma siyinyanga sikhuluma kodwa sibe sinitshele ngezinto ezinye nje nani ngakwazi ukuzenzela ngale ukuthi uyofuna umuthi nangale ukuthi uyenyangeni. Kubalulekile lokho. Ukhombiswe phela nathi ukuthi singabantu abaphilayo emhlabeni. Ngiqwashisa ngokuthi kubalulekile ukuthi ekhaya ube nayo into eyimfuyo noma ngabe yipi imfuyo nayo ngoba ngishinje uqobo ngishikati uqobo noma isiphi isilwane nje onaso inkukhu imbuzi. Ngoba kunesikhathi sokuthi ngesikhathi mhlambe zikushaya ngempela zikunethe izinto izimo nje zasemhlabeni kube khona nje izinto ezithize ezikwehlelayo ezisimangaliso ezinkulu obonayo ukuthi kube kuthiwa benginento eyimfuyo mhlambe bengingawela ngasemfuyweni ungaweli umuntu noma kuthunyelwe ekhaya lakho into ethize ukuthi iyoshaya umuntu kuthiwa mhlambe namhlanje nje sifuna la kusefile usibanibani kodwa ngokuthi unemfuyo ngeke kuze kusufile uzosa kudindiliza isilwane osifuyile bese ubona ukuthi okay okusho ukuthi lento ibize kumuntu kahle kahle njengoba kusho ukuthi ishaye lesilwane kanje kusho ukuthi ibizofika ishaya umuntu kodwa ngokuthi njengoba sikhona nje siphila sinamathongo ethu akuyiwona asigadila sihlengayo obubini nasebuhleni asigadi kubeke bese lichezukisa ke ithongo lithi cha ngeke kuye kumuntu sizochezukela ngapha ngasesilwaneni ukuze wena kwenziwela ukuthi ukuze wena phela usala ubheke ukuthi konke lokwenzeke nje inkinga bekuyintoni. Angithi wena usuzosala uthola inkinga ngoba uma ngabe kuhamba wena imbuzi ayizukwazi ukuthi iyozwa inkinga la ekhaya noma inja izokwazi ukwazi inkinga la ekhaya futhi ilungise okusho ukuthi isifo lesi besishala ekhaya sizoqhubeka nje siphoqoze ngoba aninayo into ezokwazi ukukhombisa ukuthi qashani khona eyenzakalayo la ekhaya. Kanti makunento ethize khona la ekhaya ekuyiyona enzoqosha siyaqoshisana kakhulu isilwane ngoba ngalesikhathi ngempela sishayeka kwesikhathi ubona isilwane sakho sishawa istroke sidideka imqala wenza yonke into eyenzeka kumuntu ngalesikhathi leyo nto eyenzeka kumuntu engithi ngabe ubonile kube kuthiwa mufuyile ngabone ngesilwane ingakho siyifuyilwane singahlukani nazo sifuna ukuthi engcono ngibe nembuzi engcono ngibe nenkukhu kuzosibuka ijijekile yafa bese mina ngiyasukuma ngiyobheka inkinga yaphakathi kwekhaya ukuthi yini ebiyenzeke ekhaya kuze kuzofa lesi silwane bese ngizozwa cha bekufanele kwenziwe kuba lokukufa lokubekuzwa kumuntu manje futhi kufanele bekhona okuzokwenzeka phakathi kwekhaya ukuze silungise. Uyabonga kakhulu ngoGomsele ukulalela uhlelo lakho. Ngiyathokoza Makhosi.